Sawubona. Hello. Unjani lapho? Ngaphindani. Ngiyaphilela. Ngicela ama street wise amabili noma amathathu lapho. Awe papa noma wabasha. This is how our niggas be sounding, bro. Zulu niggas from First Low. This is how they be sounding, bro. Like, for real, for real. We papa mama. Okay baba. Papa ke ngicela ukuthi uze straight If I It sound like they sing. uze phakathi ngoba khona ukuthi inyama ayikho right. Kodwa mama mina bengifuna ukuyibonela wena kodwa mina. Akunankinga baba ngizongibona kodwa ke. Yebo ufaka no atsha lapho. Okay baba nenyama enhloko ikhona funa Inyama inhloko ikhona KFC, bro. It's crazy. Uzo lapho baby. Okay. That was a very good interaction, bro. I kid you not.